So yes. yazi futhi khona into eke yakhulunywa indodakazi kaMtshengiseni ukhona uzothina Gcwenso wathi Nkosi yami mina ngiyatetema uzosuke ukuthi angikhale uma ngibona le nsizwa kaKhanyile mfowethu mhlawumbe omunye umuntu uzodideka awusitshele mhlawumbe uyasikhohlisa mfowethu anihlobele noMtshengiseni ngendlela elifaka ngayo Mntakababa yazi abanye baye bethi zadukela nemahlangeni mntakababa angeke ngazi lokho ngeke ngize ngikuqinisekise ngampela ngoba mawusuke uyingane mntakababa uzelwe abantu abasuke bazi kusuke kuyibona abazali abasuke bezala leyo ngane abasuke bazi ukuthi mhlawumbe bazi iqiniso yabona kodwa mntakababa njengokwazi ukuthi nginsizwa ezalelwe kaKhanyile ngakhulela kwaKhanyile namanje ngisaphila khona kwaKhanyile mntakababa okunye nokunye mhlawumbe sekungaba sekutheni mhlawumbe emuva mathiwa kuyacwaningwa noma kuyazisiswa ulwazi mntakababa akekho onalo ngampela masikhuluma iqiniso ngoba bonke abantu bakhuluma into eyodwa bonke abantu futhi babona ngendlela efanayo uyabona qala kithi yebo wengwane yebo ubani wayethi wezinsizwe mawestela ngicela nisukume ngede ngoba manje awusuka qala kithi hey yabana awubuye phinde akubuye ngalowo mandla qala kithi akubuye ngalowo mandla Kunjalo mntakababa futhi nje angisheshe mangisuke ngishaya mntakababa ibhuzi ngisuke ngilibeke entanyeni ngilishaya ibhuzi kulova shune le impela uyokhala kaphela odongweni mana ke sihlebe angikuqhathi angithi uyinsizwa kaKhanyile nawe ezethembayo kunjalo kuleli bandla nje lidlala lesitayela lela ngifuna kulibala nje ngamagama ngifuna uyalazi ukhona nje uthi nje wena hayi ngeke maphambi kwakho mntakababa ngiye ngithi mina mawusuke uyinsizwa mntakababa akusona isikhwaka kepha insizwa ngokuhlonipha abanye abantu kuhlukene mntakababa isikhwaka nensizwa uyabona isikhwaka umuntu othi mayefika lapha afika khona ethi angisabi umuntu mina ngiyakhashela ngenza yonke into athathe nezinto zabantu ngendoza uyabona noma ngenza izula so mina mntakababa ngoba nginomnsizwa ingakho ngaso sonke isikhathi ngibeka phambili inhlonipho nokuzehlisa kwabanye abantu mntakababa angeke ngithi mntakababa ngithi angisabi umuntu uyabona angeke ngithi angesabi umuntu ngoba lokho sekungafani ukuthi mhlawumbe ngibukela phansi isithunzi sabanye abantu kodwa mina mntakababa engiye ngikusho ngiye ngithi ngomculo wami engiwenzayo noma ngalokho engikwenzayo engaphiwa khona akekho umuntu ongabisana nami noma olami endleleni yami mase kuthiwa ngampela sengithi sengigila imikhuba yami uyabona